Kungaphela kuphele konke. Bafowethu, uyenzile uMthandeni indaba, uyenzile uSK indaba, uyenzile uMahu indaba. Ngithuke ngoma uma ngibuka uMthandeni etrenda kwa-X, ngibona ingoma eGushi itrenda kwa-X, ngibona i-Song of the Year yoKhozi FM itrenda ku-X. Hayi no, yinhle lento. And then kube kuhle, kube kuhle, kujabulisile ukubona umhlaba wonke wase-South Africa ujabulele i-Song of the Year. Ave kumnandi ukuthi kuhlukanisa ingoma ejabulela wona wonke umuntu, bese ukuthi lona unomonake engadansiki. Lento eyenziwa umaskandi yinhle, lento eyenziwe uMthandeni kuKhozi FM yinhle. Siyakubongela SK, udeserve ihlombe elingaphezu kwehlombe. Bafowethu, bengicela nje simshayele uMthandeni ngalento nje enhle ngaka akayenzile. Awu, awu.